Ngampela singena kanjalo emsakazweni wakhe Khwezi FM ku 90.5 na 107.7 FM. uNkulunkulu usizo ngezile akunamabhada akho ichithe ngathatha indawo kuthina. Asambe kamnandi ke nawe ekhaya emsakazweni iKhwezi FM umhla ka7 August inyanga ebaluleke kakhulu iWomen's Week engithemba ukuthi khamba kahle kakhulu. Ngakho namhlanje sikhuluma lapha emsakazweni iKhwezi FM nefeature ethu ibheke ngqo kakhulu kwabantu besifazane into ezahlukahlukene kuyo lenyanga njengoba nakuleli sonto libavuna kamnandi kanje. Bheka nje sonikezela ithuba sikhulume. Isihloko sanamhlanje sibaluleke kakhulu sibhekana besifazane ukuthi ngampela ngabathembe kwanele kakhulu ekhundleni abayitholayo endaweni zokusebenzela ukuthi bayakwazi bahola abantu ngendlela eqotho. Ngabheka kuyipolitiki nakwezinye izinto kanti namhlanje losibili phela sithi mental health matters uDr Mbali Dlomo CBS bring abala kakhulu women related mental health disorders. Beka mnandi ngendlebe emsakazweni iKhwezi FM emgwaqweni traffic update ukhona sibusiso kanene uzokuthatha kubeke ngabe kwenzekala ntambama life coach SSS wamhlungu uzobe khona emsakazweni akhe iKhwezi FM. Siphinde siyobheka iUKZN banale i90 United Nations AIDS kade ku 5 kilometers atwenza lapha phela sonto sizodla ukuthi ikhambe kanjani okwakho ukuhlala nomsakazi radio Khwezi ungalinga unyakaze phuza emthonjeni amathuba kamuva emsebenzi soba sikunikezela lapha emsakazweni iKhwezi FM kuzoba mnandi kudele ukuthi do indaba zehora ngehora samba mnandi nensizwa lapha umfoka Buthelezi athathe kubeka ngabe qhubekani. Let's face it uMandla uMakusela kansele sizokhuluma HIV and AIDS hlala nomsakazi wakhe inkanyezo ku iKhwezi FM sayisoka Dlamini uMsefana usiniza mnandi uhlelo lakho thina kakhulu i120 drive emsakazweni iKhwezi FM samba kamnandi. Week number 32, chapter 32 ka 2018, 146 days, 8 hours, 48 minutes mesiyangena ku 2019. Sawubona ekhaya. Uyokutshela lokho. Wathula manje. Ngithi nguye nokutshela lokho wezabala. Yabona mina sengicela ukuthula manje. Hey angihambe nami nakho umsebenzi usangilindile la. Sesiyobona nantambama emva kokushayisa nje phela ke. Sesiya lapha endlini. Hayi kulungile bafo nami ake ngiqhubeke ngipende lapha. Hey uchithekile lo band. Yazi uvele waphelela lonke ndiyeni. Kulungile ngizokubona bafo. Siyababuzoma. Usho kanje sigubhu. Yebo. Uzokusiza lapha nesibhedlela. Nozabalaza futhi ngemithi yabo kaZulu nabo bencenga. Kodwa nje Jesu umamukele uzokusiza ngempela mina ngiyabona ukuthi angahlanganiswa lezi zinto zonke. Awukaze ngafa wena. Awuma kwencane ngoba kukhona kusafanele ukuba ngikwenze. Kwenze phela. Ukuthi nje ngoba phela nasekhaya sakhuliswa ngevangeli. Angiyacela phela sigubhu. Ngiyacela ngisize. Hayi. Awe. Noma ungaze ungincoma impela lokho ungincoma hayi. Mina ngikhathele manje. Awu. Mina nje sengiyenqina nje kulokho ngikhathele ngempela. Lokho ngasulana nendoda endala. Nawo kuyiqinise nje ngelilanga. Awu. Uma kufika lezi Kodwa lezi insizwa ngizozitshela mina ukuthi hayi akuhlelwe phela ukuthi uhanjiswe esibhedlela ngeke. Awu mina awubheke nje. Angithandi ngempela ususingcolise kangaka. Ngangingazi madoda ukuthi ngelinye ilanga ngoke ngilokhu ngididingana chazi ingane zami bazi ngake zingifice ngenza lento singathi ngene ukugula okubhekephi hey man hey nawe uqinisele nje wena sonke isikhathi nje isisu sakho sihlala sihlambulukile nje hawu Tata zabantu Ewe khetha sakila imamele ake undixelele apha ubuvile ukuba uVuyi wasemthatha ukixabezwe iminyaka eli10 engapha kwezimnyama izisele yo ndiyakutshela tata hayi sakila uthetha inyani noma uyancokola ndithetha inyana ngoku yo andingola ngalendlela tata yo emva kokunyanya emva kokufunyana uthetha ubani emva kokufunyanwa yebo tata enetyala lokubulala umza wakhe hayi kunzima tata kunzima tata kunzima ngoko ziqiniso ke izindaba ezithi uVuyo wabona uNo encokola nendoda ancuma naye endleleni
eyabakhweni. Jo. Wakhwethwa ke uNo. Embuza ukuba uncokolelani nalomfo. Wena uzothatha uthini ke? Wawuzothini tata? Kawungixelele. Ya. Ziliqiniso ezindaba ezithi uvuyo wabona uNo encokola nendoda anxumana nayo endleleni eyakho. Tata. Lalela tata. Yonke lento tata ibangelwa isikhwele emadodeni akulesi sikhathi. Manje ke ndiqelele. Kuhamba kakuhle nje pha eDurban ngebusiness akho. Liqelele tata. Ndifuna ukuva ngokho.